Umnelisa swashayisa wavala ke amahora amabili ohlelo Ekhaya Jikelele. Kanti ke njengoba engena nje amazwi enduduzo so singathwa ngusenzo Mchunu owayengundunankulu waKwaZulu Natal naye phela ezobeka nje amagama ambalwa ngokukhothama kwembabazana emahaqa sizobe sinaye nje ke emzuzwini engemingaki. Ngasiphinde sinibulise kwakhona ababukeli ukuba kukhona uvula umabonakude wakho ufika ke xa siphakathi naphakathi enqubeni kodwa ke noko ungaxhalabi uzibhuqa uzithwala izandla enhloko ngokuphoswa kwakho ngoba kusekuninzi esiniphathele kona sijonga nokutheke kwenzeka kwiyure edlulileyo njengombukeli ke othembekileyo ngokuqinisekileyo uyazi ukuba soze size kuwe sonke izandla kuninzi esiniphathele kona rhabulana apha kodwa ningafinci. Sithokoze kakhulu ngesimemezelo lesesenziwe umongameli sokuthi lokufihlwa komntwana kwaphindangene uzohlonishwa ngokuthiwa icategory 1. Kumnyama igceke kwaphindangene olundi njengoba kuqhubeka amalungiselelo kulondoloza inkosi uMangosuthu Buthelezi okungumsebenzi ohlelelwe umgqibelo. Kanti ke sizoxoxa nomchunu kungekudala nje. Is tried, it's gone straight up in the air. Marsh takes the catch. Iqela leqakamba leli iProteas lisinikele umda wemitsi i339 yeAustralia kumdlalo wesithathu wosuku olunye ePotchefstroom. Waqopheka kabana wacisha nomphela Solika Mthaniya. Waqhufuka wawa ndlunkulu unqolobane enkombandlela yomlando wakho. Iweleziko lokufa uwile umuntu omkhulu wathula umlomo ongathethimanga sadla besikhomba unqo ngiyathuka osimiya yomlando obukhosi bakwaZulu shwele lala ngenxa ebikhothema inkombandlela yakho nokho uyibekile into kwebandla lala ngenxolo mbabazana emahaqa ehaqa amadoda kwaze kwasengabulela umthongo wakuqa kuzibethibela abakwamadaka dunuse shwele seqa mlingwana beyilinge ngoba belingwa abasemvathu Phumula mmemezi kaZulu ememeza amajaji abevele eningizimu nasenyakatho. Umnyikizo wentaba ezilikhulu unyikisa inkodla nkomo kwazi kwazama ingome. Yibinda wena wenkosi, shenge mnyamana kanqengelele, ndlelandle uzube lidlo zelihle. Iza kubanjwa ngomgqibelo siya kuwo umhla we-16 kule nyanga inkonzo yomncwabo yolowo basakuba inkokheli ye-IFP umntwana wakwaphindangene uMangosuthu Buthelezi. Ukutshintshwa kosuku lenkonzo yokufihla umntwana wakwaphindangene kulandela isibhengezo salentsasa sikamongameli sokuba lo mncwabo uza kuba ngwaseburhulumenteni kwisigaba sokuqala. Unyana kaNkosi Buthelezi uPrince Zuzifa Buthelezi uxelele inkomfa nonondaba ngalentsasa ukuba babamba ngazo zozibini kumongameli Cyril Ramaphosa ngenhlonipho enikwa uyise. Sithokoze kakhulu ngesimemezelo lesesenziwe umongameli sokuthi lokufihlwa komntwana kwaphindangene uzohlonishwa ngokuthiwa icategory 1. Umndeni ubona ukuthi noma lokho umntwana bekumfanele nomsebenzi okukholekala ukuthi wenzile empilweni yakhe sibonge kakhulu ukuthi umongameli anqume ukuba akwenze kube leyo category. Umntwana omhle uqhube wathi nakubeni lenkonzo yomncwabo izakuba yaseburhulumenteni kwisigaba sokuqala njengoko uNkosi Buthelezi inkokheli yomgquba baza kucela inyambalale abazile egalele karhoqo ekhaya kwaphindangene ukuba ime ngolwesine ingezi ukunika usapho ukuba lwenze amasiko nezithethe zokukhapha umntwana komkhulu kuba inkqubo yaseburhulumenteni eyomkhosi neyemveli ziza kubambisana ukukhapha eligorha. Please note that as from Thursday, the family will no longer be receiving mourners at Kwaphindangene in order to allow us to prepare for the personal family rituals ahead of the funeral service. Okanti inkonzo yesikhumbuzo yokugqwala emswaneni kukhunjulwa uNkosi Buthelezi iza kubanjwa ngentsimbi yethoba urhwaqela kweqabaka ngomso kwibala iPrince Mangosuthu Buthelezi ondini.
UNdunankulu kaZulu osekhotheme umntwana uma ngosuthu Buthelezi ubebambe elikhulu iqhaza kweyithinta ukubuswa kwezwe esifundazweni KwaZulu-Natal ikakhulukazi ngezikhathi zeminyaka yo-90. Sasimanzonzo sishubile isimo esifundazweni ngaphambi kokhetho lokuqala ngqa olwalizobanjwa bese kuqokwa uhulumeni obuswa intando yabantu. Umholi ke oqotho uyaye abonakale ngamangwevu awakhipha uma kubhekenwe nezinkinga. Namhlanje ke lapha ohlelweni sisingethe owayengundunankulu esifundazwe iKwaZulu-Natal uSenzo Mchunu ozazi ukusuka nokuhlala ingqinamba zezombusazwe KwaZulu-Natal kanti ke nembabazane emahaqa uyazi njengoba ezazi. Mhlanishwa Umchunu asikubingelele emacingwane esikwamukele ohlelweni ngunoxolwa kwamtshali ngiyakwamukela Ekhaya Jikelele. Mangubingelele nkosazane ngibingelele nabalaleli nababukeli betelevision. Ake nje emacingwane sekunika ithuba lokubhonga emswaneni ligobile manje udondolo lungumkhombandlela kaZulu izwe lishaqekile. Mangithathele lithuba ngizwakalise ukudabuka kwethu ngikhalele abakwaphinangene umndeni wenkosi yakwaButhelezi umntwana wangosuthu Buthelezi njengoba esishile. Uyazi ukuthi ube umuntu awukhonzela umndeni wakhe kuzokuba ukuthi uhanjelwa uNkulunkulu wakwakhe useleke nabantwana abasele phakathi kwabo uNtuthuko umntwana uNtuthuko ebengimazi bese sikhulume naye njengoba naye sale saba naye ngasongoye e-university. Nje bonke sizolana nabo njengoba kusuke inyama kubo, kodwa ke siyazolana futhi nezakhamuzi zalapha emahlabathini enkonjeni kungabe yisesontweni enkonjeni eshesha la umntwana besonta khona noma ke iqembu lakhe le-IFP sizolana nabo bonke. Yebo bomchunu basicala nje ukuthi usichazele kabanzi mhlonishwa ngeingxoxo zokusunguleka kwe-IFP ikakhulukazi ngoba umholi wayo wayesuka kuyona phela iANC. Ukusungulwa kwe-IFP kwakuyingxenye ejulile yaloko kuthiwa kupolitiki ikakhulukazi ngapha kwa-ANC amasu namaqhinga, strategy and tactics. Kwabonakala isimo ngaphakathi ezweni, kubonakala isimo senhlangano iANC okuyiyona eyayihola bonke yonke imkhakha yokulwa nobandlululo ngaleso sikhathi lenhloso yokuguqulela umbuso wamabhunu wabantu ababeyimbijana maqede kufakwe ubuholi noma ke uholo eNingizimu Afrika lwentando yeningi olwaluzobe luholwa khongolose. Wathiwa ngoba ayikho indlela yokuhlehla, indlela iya phambili kuphela, kufanele kusetshenziswe wonke amasu namaqhinga nawo okufanele ukuthi asungulwe ubusuku nemini ngoba ma ulwa impi yomzabalazo awulwi ngomkhakha wodwa, awuhlezi njalo ulwa ngesikhala esisodwa, uyayishintsha kuye ngokuthi ubone ukuthi kupho kuzozwela ngaleso sikhathi. Ngakho ke ukusungulwa kwe-IFP kwaba into eyahlalela phansi njengenye yamasu namaqhinga ukuthi abelungu njengoba bebhidlangile nangeyibhamu nangayo yonke indlela ake kwakheke into ezokwenza ukuthi ibavuke esiswini bengayinakile kuthi noma beyibona baloku bengabazi ukuthi iyo ngempela ezobakumbuqela. Kwakuyilokho okwakwenziwa, kwakusemkhakheni kusemzabalazweni wokulwela inkululeko yabantu abamnyama eNingizimu Afrika. Kodwa-ke into engingayisho nje ukuthi ekuhambeni kwesikhathi uma ungasahambi ngendlela okwakuhloswe ngayo
sekukhona ukungaboni ngasolinye mina ngeke ngikhumushe ngokuthi kwenzeka izinto ezimbili. Eyokuqala kwaba ukuthi njengoba umntwana wayeyilunga likakhongolose, mhlawumbe khona lapha okwaba khona ukuphazamiseka uma esengapha iqembu lingale, ngoba imvamisa uma uyilunga uyawulalela uhambisane nakho konke okwenziwa ileyo nhlangano njengengxenye yenhlangano. Kodwa ngasohlangothini lwenhlangano ngicabanga ukuthi kwaba khona futhi inkinga yokuthi ukuxhumana kwakunzima ngoba ayengekho ama-cellphone okwangaba khona izingcingo, kodwa-ke iy'ngcingo zazi phansi kumbuso lo wamabhunu, kubungekho ubuxhakaxhaka obuningi obabuyokwenza ukuthi ukuxhumana kuhlale kukhona kuqinile, ngoba udaba olunjengalolu lwalungeke luhlalele umhlangano owodwa bese kuba khona ukuqedela yonke into uma kukhona ukungaboni ngasolinye. Kwakoxoxa kuphinde kuxoxe kwasho ukuthi-ke isimo sasingavumi ukuthi kube kanjalo. Ngakho-ke kusho ukuthi nje kwaba khona amaphuzu ngapha basenhlanganweni, kwaba khona amaphuzu noma iphuzu ngakuyena umntwana. Kodwa-ke kwakuhamba kuye kulungise, kwasho ukuthi-ke umzabalazo wawusaqhubeka usajulile usaphambili isikhathi eside, okuyinto ekuhlale yenzeke ey'nhlanganweni ezisuke zilwela inkululeko, ukuthi kube khona la okungabonakali khona ngesolinye. Kodwa-ke khona kukonke ukusungulwa kwenkatha kwakuyingxenye yamasu namaqhinga okulwa nobandlululo ngasohlangothini lwe-ANC. Amasu namaqhinga ayo ayecatshangwe ngokujulile, njengoba nje ukulwa ngezikhali kwakuyiyo futhi ingxenye yamasu namaqhinga inhlangano eyayisungulile ukuthi ilwele inkululeko ngayo, yenzela ukuthi umzabalazo uzwakala unezigi uqinile, nalabo esasilwa nabo izitha zethu zibone ukuthi isikhathi sifikile sokuthi phakathi ukuthi bayahlehle noma bayabhubha ngendlela umzabalazo sekufanele ukuthi ulwele ngayo. Mhlonishwa, njengomuntu-ke njeke osemkantshubomvu kwezombusazwe, yiziphi izinto ongayibalula ngomntwana wakwaphinda ngene? Well, umntwana waphinda ngene ngicabanga ukuthi wonke umuntu uyavumelana ukuthi ubuholi bakhe ube nawo amandla akhe njengomholi wokuthi uma esenqomela ukuthi into ufuna ukuthi yenziwe abe nayo indlela yokukhuluma, indlela yokwenza, indlela yokucabanga, ngendlela yokuthi alandeleke, njengoba i-IFP ngama-70s ngesikhathi isandusungulwa ngo-75, emva kweminyaka emithathu ikhona, emva kweminyaka emine ikhona, kwakubonakala ukuthi iyakhula, baya ngokuya abantu abaningi beyilandela ngezathu ezahlukehlukene, abanye bebona ubuholi bakhe, abanye benethemba lokuthi babamba iqhaza emzabalazweni wenkululeko, abanye bebona ikakhulukazi ngoba inkatha yayisebenzisa lembala umbala omnyama noluhlaza kanye nophuzi okwakuyimbala kakhongolose, kwacaca ukuthi ibambe ngakho. Kodwa-ke ngingaconcluda nje ngokuthi ube nawo amava njengomholi. Ubaba udada uNelson Mandela, uma inkatha isihlulo kwesibili okhethweni likazwelonke neyifunda ngo-1999,
emva kokuba bewinile futhi ngo1994 iyeke nje ezinye izinto eziseceleni wathi declare ukuthi bawinile kabili wathi udada uNelson Mandela Buthelezi is a formidable leader. He has beaten us twice in open democratic elections. Esho thina ke njengokhongolose kakhulukazi esifundeni saKwaZulu Natal. Noma ke kungehlanga kahle kwabanye bethu ukuthi udada uNelson Mandela alibeke ngembaba ngaleyo ndlela. Ngoba phela sasilela ukuthi siwine kusukela ngawo1994 khetho lokuqala esifundazweni kanjalo nokwesibili ngo1999 kodwa wayechaza iqiniso nje lokuthi uma usulule nomuntu okhethweni kwaze kwakabili ekuhlula kusho ukuthi ubuholi bakhe buqinile yizeke ukuthi sasingezukuhlehla ngoba umyalezo wona wawuphinde futhi ubheke ngakithi ukuthi nathi we must be formidable njenge-ANC ubuholi bayo esifundazweni okwenzeka-ke ngempela ukuthi nathi sibone ukuthi no we can also be formidable ngokwethu esifundazweni kwase kuthi-ke ukhetho olulandelayo ngo-2004 salwena nathi kwakhombisa ukuthi sikwazile ukubona ukuthi nanka amaqhinga okumele siwasebenzise ngaphakathi okumele siwasebenzise ukulwa impi yokhetho ukuze sikwazi ukulinqoba ubaba uSibusiso Ndebele wasebake uNdunankulu esifundeni saKwaZulu Natal ngoba iANC sithole 1.2 million sashiya iIFP ino 1.1 million sashintsha kwashintsha inamba njengoba kwakade kunjalo ngasekuqaleni so ke into engephikeke ukuthi ube umholo namandla enayo influence ekwazi futhi ukukhuluma nokucikoza kwepolitiki uma ukhomba indlela yaphambili njengomholi kukhona imizwa oyisebenzisayo ekwazi ukumobilize abantu ngendlela ayenza ngayo. Yebo macingwane sesiphetha nje ke siyazi phela ukuthi alikho ke iso elingenasici bakhona nabathi labamkhomba ngenjumbane ushengi ngegameko ezingezinhle ayinuki ingosiwanga sicela nje uthi qaphu umzuzu nje ngalolo daba. Kuyiqiniso lingaphiko njengoba isiZulu sisho ukuthi akunasoka lingenasici nangempela kunjalo uma ubuka ukwenzeka kwezinto kwaZulu Natal ngesikhathi sobuholi bakhe ushenge zikhona izinto okwazi ukusho ukuthi lokhu wayengakuyeka angakwenzi noma wayengakwenza ngenye indlela kube nomphumela othize ikakhulukazi makuza ngoba into ebenkulu ngekhathi zawo 80-90 kuze kufika u1996 kwaZulu Natal ukuchitheka kwegazi phakathi kweANC phakathi kweANC kanye neIFP kulelo gazi ke kulebo phithiphithi bokuchitheka kwegazi ziningi zona izinto obonayo ukuthi zenzeka zazingadingekanga ukuthi zenzeke kodwa kwako kuqhutshwa ipolitiki iqhutshwa ngenye indlela eyayokwenza ukuthi uchitheka kwegazi kungabi khona ngoba uma ubeka nje isibonelo isiphithiphithi lesasongoye mhlawumbe kwakuba into eyayingavikeleka noma eyayingenza ukuthi ingenze. Sibonge kakhulu ke macingwane ngesikhathi sakho namhlanje lapha ekhaya Jikelele sijabule kakhulu ukuthi ke sixoxisane kanye nawo umbukelelo wonke bekuumhlonishwa usenzo mchunu besixoxisana naye mayelana nokwedlula ke emhlabeni kwembabazane ebalula ke naye ukuthi impela ubengumholi owasungula iqembu laliqebuka kuyo phela ke iANC esho ke nokuthi kukhona ke kuningi akufundile esho nokuthi alikho ke iso ke lingenasici zikhona izinto ezenzeka ngekhathi zo 90 othuma ngabe uyibheka ngesikhathi namhlanje ubona ukuthi mhlawumbe engazenza ngendlela
ehlukile noma wengathatha enye indlela. Okwamanje ke mbukela sinjike equnga seyitolo sizobuya emva komzuzwana. Lilo shephe gakhothe washunqela basekhakona kohamu usungu loluyibunubunu luvijwa ngapha lishone ngalena isihlono nesikhalela amabhunu emadlebeni uze kwaso fosta bethititha isayile ehleze emtakashe ngikabgwaza inkunzi kadlelana ubhani idladla ngedi kobungcwepheshi komncwedi yini leyo mageba babhilika ngawe 10 oshifu umhlamzima maphumulo itsha balikanduleka abakwangwane balikandule ngesandwa laze laqephuka ngaze kuyofakaza ushipha umzimba utembe phansi kwalo yikile manguza ijame phezulu ngwavuma shama fililimi ezredaba uphuzusa molo masheli wawudaka umathanzime emaxhozeni kadlo waphindelela mntakashenge ngesagresa ko sobunqumo zanqumeka izindaba gijimani yobikela abakwamashobana tilukhululu yeza luyanyelela siliphanisa nondaba ngakobayeni phanisa nophunga yenomageba ezi kuyawufa abantu kusala isibhongo okuyizona ziyawusala badabulu ibinda nendlovu inkosi udingana kasenza ngakhona izulela abathunga mama ambula izulela uche samajuda yena wa izulela inkosi yoqobo ambula izulela wazulu ambula alucheso majuda. Siphile ke sikwamukele mbukeli lapha ekhaya Jikelele. Mbukeli bambalwa kakhulu uma bekhona phakathi kwethu abake bambona ngeziqu zamehlo mengameli wezwe uCyril Ramaphosa okanye inkakha yomdlalo wekhilikithi uMakhaya Ntini futhi ke bambalwa abayifikela mathupha ngesikhathi kutshalwa indlovukazi yamangisi uElizabeth II. Yize ke kunjalo uyamazi ngamehlo umengameli uCyril Ramaphosa ngisho nephimbo lakhe imbala nomncwabo futhi wokutshalwa kwendlovukazi yamangisi wawubona ukusuka nokuhlala. Lokhu ke mbukeli kubufakazi obugcwele phela bamandla ukusebenza komkhakha wabeyindaba nobuntatheli. Yingakho nje ke abeyindaba benamandla ukuguqula okuhle kubukeke kunogcobho kulaba basemanzi ukhakhayi baphinde futhi ke baguqule okubi kubukeke kukuhle kulaba bahlulekaye uqaphela ke izinto. Nenqubo yentando yabantu ithembele kakhulu ekusebenzeni kobuqotho bomkhakha weindaba ngenxa phela yamandla awo. Yingakho nje ke emlandweni osombusazwe nabasemehlweni omphakathi behlala ngokushishibeza beyindaba ngelithi bathunaza igama labe emphakathini. Namhlanje ke sibuza umbuzo othi njengoba impunga inkosi uMangosuthu Buthelezi siguqile kwabe kunjani ukusebenza kwabe indaba ngaphansi kwesandla sakhe njengondunankulu kahulumeni wakwaZulu ngesikhathi sobandlululo. Ukuthola ke impendulo asithekele kulombelo ogwansile wentatheli nomhleli weindaba osewathatha umhlala phansi okungudumisani kaMaliyavuza Shange. Mfoka Maliyavuza sikwamukele ohlelweni ekseni sibonge kakhulu kuyintokozo kuba nawe namhlanje ekseni. Ngiyabingelela noxolo ngibingelele ekhaya Jikelele. Asiqale nje ngokuthi usixoxele ukuthi kwakunjani ukusebenza njengentatheli ngesikhathi uShenge eseqhulwini njengenhloko kahulumeni wakwaZulu kule yaminyaka izwe liqoqobelwe abe balela imhlophe ababe nesihluku esixaka ukwenza. Kwakungelula futhi kuthanda kuba inkinga ukusebenza ngaleso sikhathi njengentatheli ngoba inkosi uMangosuthu Buthelezi zazimshaya zonke izinduku ngapha abohulumeni webandlululo bemshaya ngoba phela wayekhuluma izwi elaliphikisana nenqubo yobandlululo kanti nangale kwesinye isikhathi ababelwela ezombusazwe bengaphandle njengo-ACPAC bemxhakafula naye umntwana uMangosuthu bethi uhambisana nenqubo yobandlululo. Ngaleyo ndlela wayetholakala inkosi uMangosuthu Buthelezi esenkingeni yokukhuluma nabezindaba ngoba washaya nxa zombili bengamethembi. Yize abe-ANC no-PAC nazo zonke lezi inhlangano ezazilela zithathe izikhali zazimbuka njengomuntu osebenza nabenqubo yobandlululo. Kepha nangokulunye uhlangothi lwezombangazwe i-National Party
yayimbuka njengomuntu othanda ukuvukela umbuso kodwa yileso sithombe sasivela emphakathini kepha inkosi uma ngosuthu elokeshilo ukuthi ngeke akwazi ukukhuluma nohulumeni nobandlululo bengakaphumi laba emajele ababeboshiwe kanjalo nababeseqinisweni kepha ke i-ANC no-PAC bebona ukuthi uyasebenzisana nenqubo yobandlululo kepha ngaleso sikhathi-ke yilapho-ke kwakuba khona-ke izinkinga ezinkulu ngoba naye kwakukhona ungabethembi nokumcasula njengomuntu wakwaZulu wayeba nako lokho usheshe ashuthuke uma kunemibuzo emvalela ekhoneni emfaka ekhoneni kungeze ukuthi phela sasifuna ukumfaka ekhoneni kanti njengabo bonke abaholi bezombusazwe sasibuza imibuzo eyayifunwa ukutholwa abalaleli bomsakazo noma abama-television noma abamaphephandaba ngaleso sikhathi ngoba yithi esasine inhlanhla yokuthi sondelane nazo nabezombusazwe kwabuya ukuthi-ke umubuza kanjani umbuzo inkosi uma ngoSulu Buthelezi nokuthi futhi ungakuliphi iside ngaleso sikhathi mhlawumbe umtholo ukuthi kukhona impela okulotshiwe kwangamphatha kahle enhliziyweni mase uzobuza eminye imibuzo uzothola indlela azophendula ngayo nesimo ke sizombusazwe ngaleso sikhathi sasingesihle nakhona ke kungekho kwethembeka ukunokwethemba kakhulu izintatheli ngaleso sikhathi. Yebo, kunenye nje kusakhuluma ngazo izintatheli ngiyazi ukuthi kunenye intatheli SABC eyazi yathola izibongo ezithi ihunduza amabhunu zimshaye ziyamqangalaza kwelasehlobane ezaqhamuka ngokuthi phela eyocoshela amabhunu amthela ngenduku engabe ke ngaphansi kahulumeni wakwaZulu zabe zikhona yini igameko ezayifuze lezi Angizikhumbuli izigameko lapho kwashawa khona izintatheli ngaphansi kukahulumeni wakwaZulu owaholwa inkosi uMangosuthu Chief Minister uNdunankulu wakahulumeni wakwaZulu oswashabalala ngaleso sikhathi kepha ebakhona amazwi ahlabayo lapho mayekhuluma khona mhlawumbe nezi emhlanganweni yomengqungqutheleni ukuthi izintatheli zibhala lokhu nalokhu zisho lokhu nalokhu kepha thina sasinenhlanhla ke thina ngoba phela sasikuqopha lokho kwakushiwoyo esasikwazi ukuthi sikubuye sikudlale sikhombisa ukuthi nakhu akushilo angikhumbuli kukhona lapho ke sasishawa khona ngaphandle ukuthi ke kwakuba khona ke phela amazwi aqhamuka kubalandeli benhlangano mawubhale istory noma udaba olukhombisa ukuthi olungambeki kahle inkosi uMangosuthu ngakushilo noma ngokwenzekile yilapho ke kwakuye kube khona ke inkinga nakepha ke ekusebenzeni kwami iminyaka engama-40 ngisebenza kwezobuntatheli angikhumbuli ngishawa ngisongelwa ngaphandle ke kwamazwi ke lawo ke phela aqhamuka kubantu esingababiza ngokuthi abalandeli abaziwengu abakhuluma okuqhamuka nje ekhanda labo ngaleso sikhathi. Yebo babushange uma ngabe ke ubheka nje ke isithombe sikaShenge kwabe indaba ngaleso sikhathi nesikhathi samanje ikakhulu njengoba bese kusondela izinsuku zokuba imlondoloze imvelo engabe ukuphi umehluko ngingabeka ngithi awukho umehluko ngoba ikakhulukazi thina abezindaba kwa-SABC ngaleso sikhathi kuzokube khona manje yize sasebenza ngaphansi kwengcindezi kahulumeni wobandlululo uhulumeni wobandlululo-ke wona wawuphusha ipropaganda yawo yobandlululo kepha-ke
inkosi uma ngosuthu bekuwumuntu ebengikwazi mina njengentatheli yomsakazo ukumfonela ngikhulume naye noma ingasiphi isikhathi kwesinye isikhathi ngisasebenza naseParliament umuntu engungqongqoshe wezasekhaya ngangikwazi ukuhamba ngiye ofisi lakhe ngiyoxoshela izindaba kokunye ke nje ngihambe ngiyovakasha nje kulapho ke ngizokwazi khona ke ukuhogela izindaba engangifuna ke ukuzibhala ngaleyo ndlela inkosi uMangosuthu umuntu usopolitiki okwaziyo ukukhuluma nabezindaba ngaphandle mozombuza imibuzo ecasulayo emcakafulayo emehlisa isithunzi kepha ikhona indlela yokuthi umbuze umholi wezombusazwe sasikwazi ukumbuza umholi wombuso imibuzo ofana ncamashi ozothola impendulo efana ncamashi nalo mbuzo ambuze ngayo ngendlela engahlelekile kepha akwazi ukukunikeza impendulo eqondile kepha kwakuwa khona ke isikhathi lapho kwesisikhathi umbone khona ukuthi akakhululekile ngeminye imibuzo wawibuza ngizokhumbula nje ngihambe naye ngiseZambia eLusaka ngonyaka ka1992 bangaphosisi lapho ke sanganibuza khona ngokuthi uzokwenza njani eNingizimu Afrika ngesikhathi ngoba ekhaya eNingizimu Afrika inhlangano kaKhongolose SBU Self Defense Units ilapho ke aphendula khona inkosi uMthelezi ngentukuthelo eyibhekise kimi njengentatheli ethi yena ke unombutho wamaphoyisa akwaZulu okuyiwona avikela umphakathi emveni kwalokho ke inhlangano ye-IFP ngaphansi kobuholi benkosi uMangosuthu Buthelezi ilapho yasungula khona mase sibuya eZambia yasungula khona ama self protection unit kungaleso sikhathi ke lapho kwakunokuhlaselana nokubulalana phakathi kwabalandeli beANC kanjalo nabalandeli beIFP. Yebo ke mfokashange njengoba usho ke nawe ukuthi wawukwazi ukuthi uzuhambe uyongena ehhovisi lakho uxoxisane naye futhi umshayele nocingo mangabe ufisa ukukhuluma naye kodwa ke ngaphandle kwalezo ikhathi ke lapho umbuza khona mhlawumbe izinto ezayingahlali kahle kuye ke ebesanabo ebanayo ke leyo ntukuthelo manje nje ungasho ukuthi ke ngaphansi kobuholi bakhe izintatheli zazingekho ngaphansi kwencindezi Sasingekho ngaphansi kwencindezi thina njengezintatheli ngepha Ake asithi nje kuyibamba lapho inkulumo yethu nobaba uShange sibona ngazuthi nje kunenkinga ye-network njengoba besixoxisana naye sixoxisana ngayo phela imbabazane emahaqa ukuthi njengoba njena eintatheli simkantshubomvu yayisebenza ngezikhathi zo90 ukuthi kwakunjani ukusebenza kwabo njengeintatheli ngaphansi kobuholi bakhe esaphethe ke isifundazwe sakwaZulu ebalula ke esho ukuthi cha wayekwazi yena ukuthi ke akwazi ukukhuluma naye mengabe emdinga azangene nasehhovisi noma amshayela ucingo kwakungesiye umuntu owayecindezele intatheli kwakuba yilezo ikhathi nalezo ikhathi lapho phela mawumbuza into engahlali kahle kuye ayephendula khona ke ngokucasula kodwa nje ke overall esho nje ukuthi cha wayengasiyo umholi owayecindezele intatheli ngaleso sikhathi ikakhulukazi njengoba phela sazi ukuthi laba uhulumeni obandlululo wona zikhona intatheli kwakubikwa nokuthi uze ayishaye ayithele nangenduku kodwa ke esho khona ukuthi cha ngaphansi komntwana wakaphinda ngene azikho intatheli kwayekubikwa ukuthi zacindezelwa okanye ke zabe seyithola ke ukuthi ke zishawe okwamanje embukela sike qu 8 lo sizobuya emva komzuzwana
Sibambe ngazibini ngokuhlala nathi nibukele Ekhaya Jikelele. Izixeko ezininzi zelizwe zigutyungelwe yingqele eqhaqhazelisa amazinyo nanjengoko kukho umsinga womoya obandayo. Uninzi ke aluyilindele lemozulu ekumila kunje kuba sijonge kwintwasahlobo. Ukusinabela ngakumbi ke sesiyakrweca isanusi sezulu umkhushulwa msimanga walapha ekhaya. Masikubulise mkhushulwa sikwamkele enkqubeni. Ndiyabulisa kuwena msasazi nakubaphulaphuli ndiyabulisa kakhulu ngithi enkosi. Enkosi kakhulu. Hey, siyazibuza mkhushula into okubana nansi ingqele iqhaqhazelisa amazinyo. Ungathi uyajonga eGauteng kuyabanda, uyajonga eEastern Cape, uyajonga eThekwini. Siyazibuza into yokubana hayibo kukhale nyonini kuba thina besicinga into yokubana ngoku singena noko kwintwasahlobo. Khawusinabisele mkhushula. Impela kuliqiniso ukuthi sesingenile kwintwasahlobo kodwa ke lokho akusho ukuthi ke angeke siwathole amakhaza ngoba sizokhumbula ukuthi ke izwe lakithi lihlaselwa kakhulu imsinga ebandayo imsinga ebandayo ke ekhathini ke za September sihambe ibe khona kuya kuyofika la ku-October ize noma ke ungekho umsinga obandayo sekushisa kodwa kumele sikulindele ukuthi ke sisengabhekana nomsinga obandayo iwona ke lo esike sabhekana nawo ke ukusa kwangesonto bese likhithikile kakhulukazi ke lapha eWestern Cape kwaqhubeka ngesonto emini ukufika ebusuku kwangesonto kwangenyelela ikakhulukazi ke lapha eEastern Cape njengoba sizwile ukuthi ke nakithi la eGauteng nako Frestata uye wagaleleka umsinga obandayo osukwini ke lwangomsombuluko kuya ebusuku ngomsombuluko ingakho ke izolo sivuke sekubanda ikakhulukazi ke engxenyeni eziningi naseGauteng sawezwa lamakhaza engena kanjalo nalapha kwaZulu Natal kanjalo nasengxenyeni zaseFrestata bekuyilo umsinga obandayo obendlula kodwa ke esingakusho singathi nje phansi amaphaphu isimo sesiqala ngokuba ngcono. Hey kuba nami nje ndamangala xa ndiva into kubana abahlali baphana emakhanda naseCrodok bayakhala xa ndithi ndiyajonga ngu0 degrees into ethi ngenene kubanda kakhulu pha eMpuma Koloni. Umuntu uyazibuza into kubana mhlambe ingaba oku kuyawuthatha ixesha elingakanani xa uqikelela njengesanusi sezulu ingaba mhlamba abantu bangabuyela nini kwintwasahlobo kuba ngoku bathe gaxa odlamini babo. Enkosi kakhulu ngibuyele ngiyobheka lapha eEastern Cape njengoba usushila ukuthi ke baye baxaka kakhulu ingqele into ke esisele nayo kuyikuthi ke izintaba zalapha eWestern Cape kanjalo naseEastern Cape bezimbethe ingubo emhlophe ngenxa ukuthi ke liyela khithika kulozo ndawo kodwa ke liyela ncibukala ke leliqhwa osukwini la izolo ngenxa ukuthi ke amazinga okushisa abeseqala izolo eqala ukuphakamisa singasho nje sithi ke isimo sayizolo asifani namhlanje ize noma lapha koKalado koKraf iyongena koKomani koQueenstown lezo ndawo zithinteke kakhulu ke ngamazinga okushisa asekuseni iyongena koMatatiyela kwaZulu Natal koUnderberg koBhulwa amazinga okushisa iqanda kwezinye indawo angaphansi kweqanda njengoba sithetha kodwa ke sizokulindela ukuthi emini namhlanje cha amazinga okushisa athi ukuphakamisa nje lithanda ukuba phakathi kamnandi lithande ukuphola osukwini ke la kusasa siyobe sesibona seliqala lifudumala kuyothi ke ngolosihlanu bese siqale ukushisa futhi ke lokhu kuzobe sekukhomba ukuthi ke sesingenile esikhathini sasehlobo ukuthi ke isimo nje esibhekane naso nje kusukela ngesonto kuyongena ke osukwini la izolo namhlanje phansi amaphaphu kusasa liyafudumala ngolosihlanu isimo sibuyele kwesijwayelekile. Mkhushula nje ngibusisha into okubana noko kwinsuku ezilandelayo noko sobona into okubana lengqele izawuya ithothomala nakubeni nje ezinye indawo zikhala ngomsinga womoya obandayo kuyaphawuleka into okubana kwezinye indawo engathi into okubana zikumbindi welizwe simbonile pha uSouth African Weather Service ekhupha isilumkiso somlilo wamadlelo into ethi ke kumile ungathi mhlambe kwezindawo apho ke kwakhutshwa khona isilumkiso sokuba bangalindela umlilo wamadlelo ungabaxhobisa uthini bona? Kuliqiniso elingaphikiswa ukuthi ke lo msinga obandayo uye wagaleleke eWestern Cape kanjalo naseEastern Cape kwaZulu Natal eFrestata eGauteng kodwa ke engxenyeni ke silapha ngasentshonalanga nezo koNorthern Cape cha awuzange ube namandla ingakho sikhona isixwayiso ke sishoyo ukuthi ke kulozo ndawo singalindela isimo sezulu esingathanda ukubhebhekithisa umlilo siyanxusa ukuthi abantu bakithi ke kuloso simo kusuke kuyikuthi ke kuyashisa kuphinde futhi ke kube nokoma umswakamo ungabi
ingcindikho mawuze waqala umlilo kuyeke nzima kakhulu kunqoba siyanxusa ukuthi ke abantu bakithi bengaqala umlilo bese bawushiye bengawuqaphele ukuthi ke kumele umlilo bowumonitore njalo uze uyocisha okunye ke futhi sinxuse kubashayeli abantu abahambayo abadrivayo abashayelayo ukuthi ke bengalahli inqamu zogwayi mabeshayela ngoba lezo nqamu zogwayi maziwela phansi ziqala umlilo bese kubenzima kakhulu silinyalelwe imvelo yethu siyanxusa ukuthi ke abantu bakithi bebe nokuqaphela kakhulu kufana nani ke emsasazi njengoba sikhuluma wena ungakuthatha kancane nje ulahle ibhodlela ushayela ulahle ibhodlela ngewindi mangabe kufika isimo sokushisa nesomile lolo bhodlela olikhiphe ngefastela lewi noma olikhiphe ngefastela lemoto ilona eligcine liqale umlilo ngoba into ezokwenzeka ilanga lishisa leli bhodlela bese kube le reflection manje ye light elighter inkotha okanye le grass le eyome kakhulu bese kuqala umlilo bese uzwe abanye bethi umlilo wamadlelo akusewona umlilo oqalwe umentshisi kodwa umlilo oqalwe ibhodlela elikhishwe umuntu ngefastela lemoto okusho ukuthi ke asiqaphele kakhulu kunvelo yethu singakhiphi izinto ngamawindi mangabe siyashayela ngoba lezo zinto zingalimaza imvelo yethu zingalimaza ukuphila kwethu noma kuthande ukubeka impilo yethu engcupheni siyanxusa ukuthi abantu bakithi ke bebe nokuqaphela ngihlale ngisho ngithi indlu mawufuna ungangenwa izifo endlini yakho uyayiklina nomhlaba ake siwukline noma ake siwuqaphele singawungcolisi ukuze singangenwa izifo ke singathola emhlabeni izifo esingahambisana nenhlekelele ehambisana nesimo sezulu okanye uguquka kwesimo sezulu asinakekele imvelo yethu sinakekele umhlaba wethu njengoba sikwazi ukunakekela izindlu zethu mkhushulwa njengoba uSouth African Weather Services iwakhupha isilumkiso sokuba kuzawulindeleka lo msinga womoya obandayo siyaqaphela nalapha into yokubana iCity of Johannesburg abezoxakeka bachophe ezithendeni belungiselela kaloku iinformal settlements ukuba mhlambe kungathi nje kwenzeke nantoni na bakwazi into yokubana bangenelele ngenxa ye cold front ukuxhobisa nje ababukeli zintoni mhlambe ezingathi zonzakale okanye zenze umonakalo ngenxa ye cold front apho sizawubona khona amagosa aphako City of Joburg bengenelela kuliqiniso lingaphikiswa ukuthi ke uSouth African Weather Services usebenzisana hand in hand noma sibambisene kakhulu nalaba abezenhlekelele ama disaster management centers kusuka kuma local kuya kuma district kanjalo nakuma metro provinces siyongena kwa national njengoba ke usushila ukuthi ke amazinga okushisa njengoba bese sishila ukuthi amazinga okushisa athinteke ngempela kuyabanda ekhathini zasekuseni njengoba ke eJohannesburg sibheka ukuthi namhlanje aqhubeka amakhada ngoba i-maximum temperature esiyilindele u16 degrees Celsius koFulnacheni bo17 koPretoria bo19 kusabanda ke makunjalo ngoba amazinga okushisa siwaqale lapha ku4 kuya 5 degrees Celsius kwiprovince ke yaseGauteng okusho ukuthi ke siyazi ukuthi makubanda kubantu abaningi babasa izimbawula babasa amalahle siyanxusa ukuthi ke labo bantu ke bengawushiyi lo mlilo uthola ukuthi umuntu uyawushiya uthi hayi ngisaya kwamakhelwane ushiya umlilo uvutha wodwa ngoba mawuvutha wodwa umlilo kungenzeka kuthungeleka izinto eziseduzana okusho ukuthi ke nalabo bezenhlekelele njengoba besho ukuthi ke bami ngomumo ukubheka leso simo siyanxusa ukuthi ke umphakathi wakithi awulekelelane nalabo bezenhlekelele sivimbe inhlekelele ingakenzeki ukuthi ke musami umphakathi wakithi ukuthi noma kubanda kangakanani mawubona ukuthi usaya kwamakhelwane usathatha uhambo lo 20 minutes noma u10 minutes kungcono ucishe umlilo kunokuthi ushiye uvutha wodwa ngoba ungasale wenza umonakalo omkhulu uzathi mawubuya ongcono uqale phansi okusho ukuthi phecelezi don't leave the fire unmonitored because lo mlilo loyo ungagcine ukhose inkinga enkulu kakhulu ubeke impilo zabantu engcupheni uphuma imphefumulo okusho ukuthi ke asilekelelane silekelele abezenhlekelele masumphakathi singawushiyi umlilo uvutha wodwa
Khushulwa masibambe ngazibini ngexesha lakho nokubana uxhobise ababukeli bethu. Nami ngithi ngiyayithetha indawo benobusuku obuhle. Kulela fisho sithi ke siyayithetha indawo benobusuku oluhle. Right mbukeli we Ekhaya Jikelele lo besithetha naye sisanusi sezulu umkhushulwa Msimanga. Esixelela banzi kaloku njengokuye waqaphela into yokubana kunomsinga obandayo oqhaqhazelisa amazinyo kwindawo ezipha kompuma koloni eThekwini kwiphondo laKwaZulu Natal eKapa Lodumo ebesixelela banzi kaloku mbungeli ngonobangela walomsinga abandayo kwaye ke exhobisa wena mbukeli into bangaba mhlambe ukwezindawo athe wazibalula qiniseka into yokubana yonke into yenzayo uyaqaphela nomlilo waxhobisa kananjalo ukuze kube kanti mbukeli awuzibhaqi ukwingqoba kaxaka exake umxhaka. Siyathanda kaloku Ekhaya Jikelele sinxhobise ngako konke okuqhubekayo kusuka kwezopolitiko isimo sezulu ezemidlalo nako konke nje mbukeli ongathi ucingele. Ngoku ke ngaphambi kokuba singene kwi-Euro yethu sayiqala siyiqongqothele Euro masithi nje qhwi evenkileni ubukele Ekhaya Jikelele. Indoda ikwenze konke bekufanelekile yawafezekisa wonke amaphupha yona yaphila ubomi nabantu yamenza umehluko ze kuthi xa uphumo wayo umphefumulo ke singakhali imane kodwa sibonge simbulelo phezulu sithe inkosi kuThixo ngobomi konoku sikwamkele sizivule nenhliziyo ukuze umoya weliqhawe wona ulale ngoxolo iphumule maningwevu nomzimba uchuphole ziphele nenhlungu axolelwe namatyala jonga wena wenzile kwanele wanguye umzekelo wawuzoba nomfanekiso kuthe ezingqondweni wasivuselela imimoya wayiphilisa nemiphefumulo sitilala ngoxolo qhawe wona umphefumulo uzole zabatha bekhaya naso sonke isizwe siyamkela intando kaThixo singamsoli umdali simqalekise lesingamvumela ngendawo asilahlekise thina sibambelele kwimfundiso zakho namabali singaze silibala igalelo lakho nokuhlakanipha kuthi ngokwa kwakho thina sitholane sihlangane sihlobane ke sibambane mani sibe imbumba siuqhuba umzabalazo silizisa uthando noxolo kwisizwe sona sisigcine sibane singacimi uyabona ngala amazwi umntwana omXhosa uthi lala ngoxolo mzukulwana kaShaka ukuphumula umzimba uphole noko wena wenzile kona kwanele.